Ngazi phela sokuthi ngibahleli kanje. Kunomama oqhufuje imoto yaphezansi ngathi. Nangoke. Uqamba amanga ngomsombuluko. Uqamba amanga ngolesine. Cha, ukuthi lento ngiyayibuka. Ngiyayibuka la emafonini. Ngiyayibuka la emafonini yazi. And izinto zimane ukwenzeni. Wena wathi ngomsombuluko yebo njalo wathi wena njalo ngolesine ugogo wakhe akuvumela ukuthi uphume. Uphume kanjani wayobona leyo nto? No, phela angithi manje nginamafoni nezinto zamayethi namafoni. So, yeah, sekwenzeka-ke nami ngabona la efonini. Ungasuthi ukubheka nje uqalaza ubheka. Imhlole la uyayibona. Hayi mina ngikholwa phela izinto zo TikTok la Habe TikTok usuqale wayilahla lapho. Yazi inkinga mina into esengibonile. Hoyehluleke lapho lezi zinto zokushisa imoto. Ngisathi ukuthi ngiyafela lapha ekhaya malume akekho. Yazotshela ukuthi ayekho nto ukhona. Ngimfice nje engekho. Yazotshela ukuthi ayekho nto ukhona. Umalume engekho kanjani ekhona? Ngimfice kanjani engekho? Yasho kanje okay. Ngempela ngimfice engekho umalume. And lento iyangiwarisha cause bese umalume lo wasezansi ngimbizele yena. Ngazi-ke nami bafuna ukukhuluma ngani ya. Mana umfice kanjani engekho? Waphela wena uthi umfice engekho. Manje uyangiqama umfice engekho kanjani? Yang-understand ukuchazela. Kodwa Nkosi yami yazi ube ngupresident bezwakhe ikliniki yenhlalo Nkosi yami. Cha, Ngakho ikliniki esisile Nkosi yami. Ezoniletha usizo emphakathini ngoba mengisaphila nawe Nkosi yami. mana Amaphelela kuwena. Mana. Mina ngiyayibuzela. Lo mfana yibo. Usengivele uyahleka bafethu Ima umfice kanjani? Engeke waphela yasho ukuthi umfice engekho. Utheni? Waphela uthi umficile cha usukhona. Hayi. Inceseke lapho. Inceseke. Ya. Hayi lapho phela kusuke kwenzakala misunderstanding. Ngibonile nami ngibe wrong. Yes ngiyayizwa masibeka lesisi ngolesine. Isikhuluma ngomsombuluko. Nakhona futhi ekseni. Hayi phela angimina ngathi ngisungasifunda. Angimina ngathi yeke isikole ka grade 3. Angimina nje ngokutshela lokho. Mina ngathi mina yesikoleni lokho usiyeka. Buka manje awazi ngisho igama elithi de. Sowazi into zabo. Okay, yini iskole. Iskole. Yabo? Iskole ihall. Mina ngithi asiyeke yonke into. Asiyeke nje ucabanga ngoba cause mucabanga ngisho zama kwenzeki. Alwa, ngokwenzela example, ngisuka la ngesikoleni. Ufika uthisha ungibuza ukuthi yini iskole. Ngisuka la ngesikoleni. Uthisha ungibuza ukuthi yini iskole. Hayi, ngeke. Angizwa mina into eyishoyo. Futhi angiboni ukuthi ngizoyizwa. Phela kufanele ungayizwa cause uthanda ukucabanga kakhulu and ingqondo yakhe ibincane so iyatraumatizeka ingqondo. Ucabanga izinto awuletha la lo phone. Uzoyenzani mfuna yami? Letha la. Yazi iPhone. Letha. Yazi iPhone. Letha. iPhone le mfana iPhone. Wayibona phi? Uthi uyibeka phansi ifoni yami ngihlukumeza. Yini ibeke phansi la? Ngihlukumeza phansi. Hayi. Oqala angizwe into kade uyichaza. Ifoni yami yona ngeke.